Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Izingane Zesthembu review. So, Tirelo, Urashel, Kunutu. Yakhala ngesimo ethenga usine. Ukuthi asazi ukuthi usine uthenge ngemali yakhe noma Mpumelelo umnika imali ukuthi ahambe yothenga. Kodwa nje into ejwayelekile nje kuba nama-manners. Uma uthengele into noma ungayithandi, kakhulukazi ngoba iphuma kusine futhi usine akusiye nobhesti wakhe ukuthi aze amphendula nendlela amphendula ngayo. Ubezoyigqoka leya swimwear angabi nankinga. Kufike isikhathi sakhe noMpumelelo because uMpumelelo yena boyfriend yakhe. Atshela uMpumelelo ukuthi ngiyacela iswimwear enye leyana mhlambe beyimpintsha yabo, abeke nje izathu. Ningadidanisi i-straight talking nokuba rude noku-undermine omunye. Ningalenzi lelo phutha, ningalenzi. Angithi phela lezi zinto sasiyifundela ukuthi sikwazi ukubona umehluko. Straight talking or straight talker nokudelela into engafani. Ayike usine bandla uzibambile yena wangaphendula ngento ethini walokho nje ngiyaxolisa. Kodwa sengithephe ngaphithizela ngase ngifuna ukubuka ukuthi kanti yini le yayifuna uTirelo wayefuna ukugqoka kanjalo. Ubefuna ukwenza isiRihanna. IsiRihanna ngithi ngike ngambona uRihanna behamba-ke yona uRihanna ebhishisi sakho-ke esigcobe kahle-ke sicwebezele-ke sibonakale-ke sibe ngaphandle. Angithi phela ufuna something sexy, revealing. Kodwa i-photoshoot nje lapha naye ku-social media kade sesasibona isizwe nathi. Ku-social media nje sesaqala nje sasabona nokuthi ingane seyikhona. Akazi ukuthi besefuna ukureveal okwesingaki. Asisekho-ke lapho befuna nje ukufanela no-Beyonce no-Rihanna, uTirelo lapha yaphambi kolwandle. Lapho kolwandle bazoyibhondela ezima-siblings abanandaba nento yokuthi ubani. Yazi uTirelo yena hayi sengiyambona ukuthi yini bembize ngoRashel Kunutu akahambi noMpumelelo yedwa ukuthi yabo phela manje ufuna nje umuntu wakhe engamkhohlwa ukuthi yabo uTirelo lo obabayo. Usefuna ukuyoba sex manje bayikhiphile nezingane zakamsileko. Isidingo sikhona yini? Hayi nangisibona sikhona kodwa uTirelo besibona. Ningangizwa kabi, angisho ukuthi njalo i-pregnancy yenza umuntu wesifazane engasabi sex or mhlambe ungafuni kuba sex. Ukuthi laphayana bekumzuzu o-wrong. Wase waqinela usine useze uquestiona ngesitayela sikaSine. Waze lapho usine ukuthi njengamanje sekugqoka njengoRihanna umuntu mayikhulele. Sekumele isizwe ngaphandle kusicwebezeleke sibe sihleke kube kuhleke ushutheke. Ayikho inkinga. Kungenzeka ukuthi usine akayibambanga ukuthi into etrendayo manje nakho osekwenziwe. Wenze njani uTirelo? Sisolo ubusimqilela sithi i-pregnancy hayi ugeli ngeke. Yena uyayikhipha-ke kodwa mina into engiyikhumbula yabo uRashel Kunutu. Abantu babesithanda iskimu sami ngesikhathi sakhe. Ihlupha leya ngane ayimhlupha uSiliya. Yamazi uSiliya, uSiliya ilogcine eseshada nothisha uMahongo. uSiliya lo wehlushwa ibhosi yakhe lapha esibhedlela afike uma kulona uSiliya ehlushwa uRashel ngapha phinde eyohlushwa ibhosi. Ehlupha uRashel Kunutu kwiskimu sami. Kodwa ngalokuhlupha kwakhe iskimu sami babesibuka abantu. Nangu komunye uyahlupha ngapha kuyizingane zesithembu. Kodwa ngalokuhlupha kwakhe abantu-ke bathi yena uyena-ke oyishow. Angikho-ke sure ngoba manje ukuthi mina ngisuke ngilandele ukuthi ngithini kakhulu kuma-comments. Kodwa nje ngathi bane-behavior efanayo. Hayi wayehlupha uRashel Kunutu wayehlupha. Ukuthi angikhumbuli ukuthi irole yakhe kwiskimu sami yaphela kanjani. Kodwa nje wathi sihambile kwiskimu sami bathi abantu bayamkhumbula and abamboni futhi kwenye ishow enza kahle njengoba ade lapha kwiskimu sami. So kungenzeka-ke nalaba bathi nje ishow sesiyibukisa ukudelela kwa mina ngeke ukumbiza ngoRashel Kunutu. Nani manizoyeka ukubiza uVuyokazi ngoQueen Elizabeth ngoba phela manje sekufanele ukuthi sisebenzise lamagama noma siwayekeni sibabize ngamagama abo ngoba nizoxabana. Kanti mina njalo ngiyathanda masihleka, ngithanda masesixabana kakhulu. Ukuxabana nje
khona angikuthandi, kodwa ukuthi u-YouTube kulama video la ngiqabana kuwona iwona angikhokhelayo. Angazi ukuthi kanjani, angikuthandi kodwa ukuthi ngixabane, cha angikuthandi. Usineke-ke ubengazi ukuthi nakho okuthrendayo yilezi ezenziwe o-Rihanna. Zona lezi-ke zokuthi-ke ube sexy ne-pregnancy yakho. Wonile kodwa usine ngokuthi amtshela ukuthi bengicabangela ukuthi nengane nibe comfy. Asafuna ukuzwa mina ngenziwe ihlaya vele hayibo, hayi. Kanti mina ngingakena uTirelo. Asibuyeleni ku-episode 1 siyobuka iminyaka yakhe. Kodwa hayi i-pregnancy, kusuke i-pregnancy iyazenza-ke izinto ey'fana nalezo. Uvele ukhale, ubuye uhleke, ubuye ufune lokhu, ubuye ungakufuni, ushiselwe. Hayi. Sesiyokhuluma singandi ngamagama ngoba yi-pregnancy. I-pregnancy iyakwenza-ke lokhu. Hhayi, kodwa yena ngathi ngalo behamba noMpumelelo kuphela ekephume nje nakuma-siblings ngoba uma kukhona yena kuyamosheka i-mood. Ephathini wamosha i-mood. Ngapha nakhona futhi usezomosha. Hhayi. Engathi uMpumelelo akakopela isitayela sababakhe ukuthi ngelanga elithini uhamba naloya, ngosuku oluthini ukhipha lo. Le yokuthi ebahlanganise vele basayiy'ntombi ngathi hhayi ayihambanga kahle. Hhayi bengizomkhombisa into eyayifuna uTirelo aka Rachel Kunutu. Wayefuna ukuveza isisu njengo-Rihanna. Kodwa manje-ke uSine ubenganalo ulwazi. Yikho-ke manje sesibuka ngathi hayibo waze wamqinela uSine ntombazane. Ngoba phela uSine uthengile nje yena kade naye ekucabangela. Wena manje sewenza ngathi bekuwuwe wedwa noMpumelelo uzobeke uvezele uMpumelelo lezi zinto obufuna ukuyiveza ngoba nje uthena befuna something revealing. Kodwa sasibona-ke ku-Instagram. Namanje nje something revealing usewawenza nayo i-pregnancy. Kwaba yiwe futhi oveza kuqala before simbona lapha kwisimiwe. Cha ngiyabheda ningixolele kodwa-ke ngiyabonga i-support. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi, bye bye.